ziyaduma, ngizobalanda ngizobaqala la eGoli ngithawuthi ngizobapheka ngembiza before behla beya le emakhaya noma before behamba beya le koLimpopo beya le ko-Eastern Cape wherever nje la abazoya khona. Ngithi angizobaqala-ke namhlanje ngikhona bengifikile kodwa ukufika kwami bengifike ngokwama-appointment ukuthi sengisebenzisa wona especially la eGoli ekutheni uma ufisa ukungibona kuphuthume. Hayi phela iy'kweletu bakithi hey ngiyiphuzela amanzi kulokhu ukuthi nawe woza la woza sondela buya sizokhuluma buye ayikhulunyelwa phela la emafonini ayikhulunyelwa la kulezi obhanyabhanya kodwa wena na ungafika noma ufonela inombolo yami 073 219 666 4 073 219 666 and 079 673 7011 andinako kunye sekunenkinga entsha-ke manje udokotela uMngcwabi uyahlehla ngisebenzisa i-akhawunti eyodwa yase-FNB and ibhalwa amadoda le akhawunti abantu esebeyiphethe bathi oCapitec unikeza uCapitec angikwenzi lokho anginayo i-akhawunti kaCapitec please nibhasobhe lokho especially kulabantu abenza ama-order aba-ordayo noma bekuthiwa u-order kuphi i-akhawunti iyodwa ibhalwe amadoda FNB and uma uqeda ukwenza lokho fonela inamba yami manje 073 219 666 ngenhlanhla ngikhona ngiyatholakala ngenhlanhla enkulu hayi amandla omgodi bakithi enza kahle kakhulu kulezi nsuku amandla omgodi kulezi nsuku enza kahle kakhulu amandla omgodi kulezi nsuku lezi enza impela into nawe ongayazi ngiyafisa ukuthi nobani akawathole njengoba nje sizoya ku-December njengoba kuzoba amaholide njengoba kuzoba amaholide noma ubani akawathole amandla omgodi asenza lento engiwathume yona and then laphana osizweni laphana phambi kwaseBoxer khona la imafomu ikhemesti kaDokotela uMngcwabi uyahlehla seyikhona lapho waphetha ama-product kaDr Mngcwabi ayikho i-product engekho khona laphana eNewcastle osizweni emafomu iyenzeleni-ke ifamasi laphana eduzane nje kwami it's because phela uMngcwabi uyahlehla yazi ukuthi ngisabeka kanjani ngisabeka indlela engachazeki omunye umuntu ukazasho athi uyazi nabe ngithi phela uba uMngcwabi hey elinye ikhehla or either abanye abantu bakhuluma ngenye indlela bethe uDokotela uMngcwabi uyahlehla kanjani babale so sengithiya ngithatha i-product ngoba i-demand enkulu ebantwini khona abantu nje abasabayo ukuza lapha ekhaya kwaDlamini so njengoba usaba ukuza lapha ekhaya kwaDlamini hamba uye lapha naphambi kwaseBoxer ukhuphuka nje ama-steps uthi qa la i-first floor lapho hayi kune-pharmacy lapho iphethe yonke lento udokotela akhuluma ngayo ungathola ngisho amanzi lawo uthola amandla omgodi uthola uvuma mlu akukho mani ongeke ukuthole mani lapha akukho kulabo abasabayo ukusondela noma abasabayo ukungena la kaDokotela uMngcwabi uyahlehla phela kufuna noma ngabe ufana nami ube yindoda ungafani nje nawo nabafanyana ngizwe abantu uthola abantu into uyayifuna kodwa ngokwesaba ukusondela nangokusaba ukubuka ukuthi ngimbone engena kaMngcwabi uyahlehla bese abanye baba endapha besaba kanti bafuna ama-product isizathu nento enza ukuthi ngenza ifamasi laphana phambi kwaseBoxer la osizweni emafomu kukhona umuntu uhlala bayazi laba abanye ngeke balobe thuka uhlala laphana eJT kunendawo bathi kuse-JT mawuya eDanausa noma mawuya e-Anvil kunendawo lapho bayibiza bathi JT uyazi lo mfowethu lona u-ode amandla omgodi wa-order ngophepho sedanti just imagine and ukusuka la ekhaya
uye la ahlala khona. It's only 15 rand if I'm not mistaken. So mase ngithola sengiyabuka ukuthi no, it's because usaba ukufika la kwaDokotela uNgcobo yahlehla ukuthi hey abantu bazothi ngibone ungena kaMngcwabo, uyabona. So sengithe ichemist ayibe laphana echemist na ufika khona ngeke ufike uthole ayikho lapha, uthola yonke into oyifunayo, uthola yonke into ozothi nje uyayicela uyithola over the count. So ke lokho kufuna i-prescription phela uzala kimi, lokho kufuna i-prescription nje yehla wozala i-prescription uzoyithola kimi, lokho kufuna i-prescription uzokuthola kimi. Kodwa lokhu nje ama-product amanzi lawo engiwaphuzayo, lamanzi lawa ngiwaphuzela ukuthi nje nawe bangiwagwinya ungijabulele, ngiwaphuzela ukuthi nje nawe Nkosi yami lamanzi aphilisa lawo. Awuboni mehluko, no ngenza nje ngenzela wena lamanzi lawa, kodwa wathole kimi. Ngafaka ebhodweni upheke nidle nonke ekhaya, ngafaka emanzini nichele nonke ekhaya, ungafaka wherever, ungafaka entweni yakho yokugeza, ungawafaka noma kuthiwa uyecaleni. Nompela ngabe kuthiwa uyecaleni, hayi bazwile phela abanye, noma bekuthiwa uyecaleni udlula ugijima ecaleni, kodwa phelela semsebenzini, hayi icala lokweba njalo. Angipromote ukuganga, hayi icala lokweba, hayi icala lokuganga, hayi icala lokubulala. If unecala elifana nalelo, no, asikwenzi lokho la ku-YouTube la kwaDlamini, asikwenzi lokho la ku-YouTube kuDokotela uNgcobo yahlehla. Buya la ngena ku-073 219 6664, hayi la kodwa nje leli cala lokuthi ufike emsebenzini udakiwe kade ulovile, noma uke wathi uhluthula mhlawumbe whoever lapho emsebenzini, buya la, hayi la manye la julile, hayi bo, hayi 073 219 6664 lawa ajulile lawa, asiwakhulumi lana lawo. Kodwa la semsebenzini buya la, noma ngabe kuthi impela i-arbitration seyimempela seyimela emagxalabeni, hayi sengishilo lawa ajulile, oyi sengigcina. Mawufuna ukuthi yonke into yakho ime kahle, especially mawufuna ukuthi njoba kuzoba uJanuwari ngikhona ngila eNewcastle, woza kimi ngizokulungisela manje, senzele ukuthi mawusuyofuna ngabe uyofuna umsebenzi, ngabe uyofuna ini okuhle, woza siqale manje. Hayi kunzima eGoli, kunzima. Sabona baba, uyaphila bathi bani isibongo? Siyabonga babunqolo, hayi kunzima la eGoli. Hey, thola umnomzana dotsi inqola, ilayisha amagopikopi, ilayisha amathini. Ubaba uyasebenza eGoli. Wazaka angikho lapha. uNkulunkulu anibusise. 073 219 6664, 079 673 7011. Yiyo leyo inombolo. Mangabe u-order noma ngabe kuthiwa u-order kuphi, order imali uyifaka e-accountini yamadoda kwa-FNB only, ayikho enye indawo ungafaka kuyo. Mawuyifakele la ufaka khona, ufakile nje usuku ufaka udonate, let me use that name, usuku udonate nje mawuyifake lapho usuku uyifaka khona, bese aba-order ama-product angakafiki kuwo, please ngicela ngenani kimi nonke ngobuningi. 073 219 6664, 073 219 6664. Othi nje mina dokotela i-product ngi-odila ikafiki kimi, phuthuma phela,
uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anenzela ogogo lapha emakhaya ngiyanithanda. Ey'bhedlela lapho enilele emawodini ngiyanithanda. Hayi phela nabafowethu laba balele phekwezandla lapho ngoba kuyenzeka mhlawumbe uthothi nakhona futhi nakhona into efanayo. Niphile nje bafowethu, ngiyabonga.